Zabasebenzi phansi ngomqashi odiscriminator abasebenzi abamnyama phansi ngomzabalazo wamagundane phansi ngomzabalazo wamagundane phansi amandla awethu my comrade asibingelele sibonge istruggle sabasebenzi asilula makomrade. Indlela esingelula ngayo usibona mase senzeka. Sidinga sonke sicomplaine mase siyemzabalazweni bese siyahlukana. Siqala sonke umzabalazo bese siyawuqeda. Kube khona abawuqeda ngosuku lokuqala, kube khona abawuqeda ngosuku lwesibili. Kanjalo. Kodwa lento esihlalele ngaphandle ibithinta wonke umuntu. Kodwa bese kuba yithini imbuzi zomhlatshelo walento efunwa nayilabo abasebenzayo. Amandla. So comrades, siyazi ukuthi nine-union asizuku-interferisha nayo, but there were questions ebekade siwabuza ukuthi awukami ukuthi abantu bakithi babe ngaphandle kodwa ingabi khona icase exoxwayo. Isho ukuthini lento ukuthi singabi necase ebanjiwe ekuthiwa siyakasisiye siyakwa-bargaining council ngoba inqwaba yenkinga ekhona la ama-irregularities enzekile la abafowethu uma besixoxela. It cannot be a discrimination engaba khona esazothi umuntu omnyama usarejwa ngaphansi kwendiya nomlungu. Ngabe le freedom esakhuluma ngayo nale democracy esakhuluma ngayo akusiyona le thina esayilwela eSouth Africa. So ke sithi ke ma comrade, one eyethu decision that we took sizonikeza ama forms e-union yethu. Asisho ukuthi ikhanseleni le enye union. Phela kube clear lokho. Akusona isikhathi sokukhansela i-union lesi ngoba ningaphandle. Ngiyakuthola. Kodwa sivumelekile ukube ne-dual membership yama-union amabili. Ngiyakuthola. Sithi ke thina-ke kusasa ekuseni sizoletha ama-forms la nizowagcwalisa nonke. Manqeda ukwazi asilukhuluma lutho ngokukhokhelana ngoba ngiyabuyela emsebenzini. Into esifuna ukuyenza ukuthatha icase siyise ngaphakathi bese futhi siba ingxenye yalezi ngxoxo lezi engikhuluma ngazo njengamanje. Ngoba uma sikhuluma ngokuthi njenge-MK bazovala la eMasango bathi i-political party ayingeni. Now sefanele si-exercise our right njenge-MK Labour Desk ukuthi sithi come in nathi siyohlale ngokwemizeni siyokhomperisha apple by apple. Uma ngabe nami ngila neNdiya lila asi-check ama-pay slip ukuthi ayafana yini ama-pay slip omabili. Leyo kuyona le kufanele sizoyiqala-ke neminyaka ukuthi iminyaka eniyisebenzile nesetshenzwe iNdiya uma ifana ihlukaphi imiholo. Uma ngabe ihluka basitshengisa i-qualification eyenza ukuthi kuhluke umholo. So ileyo nto bakhomrade esizoyenza la futhi asizoba apologetic. Uma nje nina senithatha isinqumo sokuthi siyagcwalisa ama-forms, yonke ifomu lakho liqala bani 1 September. Ngaloko ungitshele namhlanje yonke ifomu lakho 1 September bebhala ifomu lakho ujoyina wena ini i-union. Bese sithi-ke kubona-ke ake basinikeze-ke manje i-way forward ukuthi nathi sifuna ukuzongena la ingxoxo ezizobanjwa sifuna zibanjwe kukhona thina. Since who's dicing who here?
sikhohlisa ukuthi sikhulume ngabasebenzi, sikhulume ngokuteleka, but akho isekhona exoxwayo. Kufanele ngabe masifike kanjingetshe uthi umthetho, we must bring the commissioner on board. Kusho njalo umthetho, uma singavumelani i-union nomqashi, uthi umthetho i-union mayihambe iyobiza ubani ukhomishna azohlala phansi arule ukuthi kwenzakalani between umqashi nani nabasebenzi. Uma ngabe bonke abasebenzi ukuthi akabaholeli, akukhale wonke umsebenzi, angakhala abasebenzi abamnyama. Uyayithola leyo? So leyo befanele sizoyikhuluma-ke, siyayikhuluma leyo, fanele siyixoxe nomqashi ukuthi cha-ke uma uthi wena lo Bhekisisa uyi-operator noma uyini, awulandeli inyingi yakhe, usinikeze i-payslip kaBhekisisa besazi indiya, siboneke ukuthi ithini lento oyichazayo. Bakomrade, sesibenza igqila kwanele. Esigqilazwa abelungu iyagqila futhi esigqilazwa amandiya. Hayibo ubani omuntu nabo kufika abantu abazosigqilaza. Enough is enough, Makomrade. Sekwanele, let's take this struggle sabasebenzi forward, asisifake ngaphakathi, asihlale phansi ukuthi abasebenzi babe khona bakuhleziyo phansi bayizwele ukuthi kuthiwani. So yileyo nto Makomrade, ngiyafuna ukuthi njengamanje asiqaleni-ke si-organize nathi kusasa ekuseni sizobe sibhala iy'ncwadi-ke nathi nina nabe seniqedile-ke ukusayini, thina sizobe sibhala iy'ncwadi la sibatshela ukuthi nathi njenge-union eyithwini noSATU sesiyacela ukungenelela noma abasebenzi besingakanikezi i-section 21, kodwa-ke sekuyasitshela ukuthi kufanele singenelele ngoba abasebenzi bethu laba bangaphandle bese siyangenelelana. So Makomrade, lokho nje kakhulu ngiyacela ukusho ukuthi sifuna ukuhlala kwenu ngaphandle engabi yize ekugcineni. Kufanele sonke sibe ingxenye, kufanele sonke sibe khona, kufanele sonke sithathe i-initiative. Uma kufanele ibhalwe inkampani ayivele ibhalwe, ngoba phela isizi nenkampani uma izokwazi ukuletha ubandlululo, siphuma obandlululweni asikwazi Makomrade. Siyabonga lokho nje Makomrade esizonakho. Sizocela ukuthi ekuseni-ke sowaletha amafomu niwagcwalise nalaba abangekho namhlanje babe khona. Wonke kusho ipeni nephepha bese siyathatha sihambise nale yonke into izokwenzeka kusasa. Kusasa kuyobe kuvulwa icase, sobe siyisenza futhi khona. Wonke sobe sisenza kusasa icase lozobe kuyena onethile ukuze sobe sikunikeze icase, ithi nayo icase nayo sifakile nayo yonke into isiphelele. Siyaxoxela icase iyaqhubeka ngoba angiboni lento izophela ngoba sixoxe. Ngeke iphele ngoba sizoxoxa, fanele iphele ngoba iyoqunywa ukhomisha naye futhi mayehluleka siyaqhubeka siyeletha khona. Asizile ukuzodlala nabaqashi. The time is over. Amanda, awethu. Siyabonga Makomrade.